Ngibingelele-ke babukeli emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lwethu umgwaze. Babukeli emakhaya, namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu la wathi ucela simsize mayelana nentombazane ababetholane nayo eklabhini. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi and angile ngamaningi. Ake sinikeleni khona, ke siyomuzwa ubhuti ukuthi ukhala ngani. Kodwa-ke babukeli, before singene ohlelweni lethu lanamhlanje, bengicela-ke ukuthi ungakhohlwa lapho ukusubscribe and futhi u-like phela, ukuze phela nathi njengohlelo sikhule, ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kuzo zonke iy'ndawo ezikhona la eSouth Africa. Ngibonge-ke. Nginibingelele, igama lami nguSenzo waKambatha. Ngibe nenkinga lana, kukhona umuntu ebesinaye la ematshwaleni, ngayithola ngishayeka, ngathi nje ukushayeka ngepopo. Kahle kahle lento eyenzakalile into engivamise ukuthi ngizwe yenzeka kwabanye abafowethu. Nangu nje uqiniso la umfowethu yena ongangifakazela, ongisizile ngaze ngakwazi ukuthi ngifike la ekuthenini ngithole isisombululo. So lana ematshwaleni ngithole intombazane ekuthiwa uSindi, ebe ukuthi sithe si-enjoyela, kwagcina kuwukuthi-ke sihamba ndawonye, ngoba kusho ukuthi amagazi ethu azwana, sagcina siqhubeka nobumnandi, sabuthatha ematshalweni sabuyisa endlini. Nangu la uqiniso umfowethu, ngithe mase ngivuka ekuseni ngibhekana nenkinga, yena umuntu engimthinte kuqala qiniso mfowethu, njengoba ngifikile kuwena loya muntu ngachaza ukuthi-ke uthe mase ngivuka ekuseni wathi yena mina sivumelane naye ukuthi-ke ngizomkhokhela u-5,000 ebengingawazi ukuthi sivumelane kanjani naye. Mina bekuwumuntu engazi ukuthi senza into eqondile naye. Yebo, ikhona into engiyenzayo eceleni ebengathanda ukuthi ivele kuyena, nanokuthi naye bengathanda ukuthi kube ukuthi uyibandakanya naye, ngoba iy'mpilo zethu bengicabanga ukuthi bese angakwazi ukuthi sihlanise ngaleyo ndlela, ukuthi singazwana ngaleyo ndlela. Kodwa-ke ngisizwe uyena umfowethu la uQ, sakwazi ukuthi sithole usizo kubantu abafana nabo abafethu, uthi angithinte omgazelwa. Silana-ke nje namhlanje ukuthi ngizwe ukuthi lo sisi singakwazi kanjani ukuthi sithole isisombululo naye, ngoba lento angenze yona ngiyayiqala, ungigilile. Nkunzi. Ngathi khona la emafahlafasheni kuyikona ukuthi lo muntu kumele ngimtholile nje, ngathi sijika khona ngala. Okay. Khona ba Qo. Yebo. Njani? Siyaphila yebo. Ayisikhona. kangcono sakufica. Isithini manje? Oh, size ngalo bhuti lo. Ngithemba ukuthi uyazi ukuthi yini ekuphatha inkinga yakho naye ubhuti. Kodwa-ke cela ukuthi-ke mhlambe ungasifaka noma sithole indawo yokuthi sikhulume. Hayi kaya nizungena-ke la ekhaya, ngingashongo ukuthi niyeza. Cha phela Nibikele ba ukuthi nizalana. imake sizokhuluma kanjani ungafuni ukusinika Hayi ithuba nizongena-ke ukuze shame. uzwe ukuthi size ngani. Yazi angithandi kwakizwa into enize ngayo mina. Hayibo mina nginendlela-ke ngiyahamba-ke. Hayibo ngeke ukwazi phela ukuhamba, hayibo. Sicela ukuthi mhlambe sithole indawo yokwazi ukukhulumela ngoba size ngobhuti la, ubhuti khona isikhalaza naso ngawe. Kombe nina ngobani? Sisuka kwisibani methi. Nize ngani vele? Size sibhalele ubhuti. Niyihlobo zakhe. Cha, sizomsiza enkingeni yakhe abhekene nayo kuwena. Oh, uyena onenkinga nami. Uyena onenkinga nawe. Usukuzenza ngathi awazi, usukuzenza ngathi awazi lutho wena lana. Sizama ukubuza mina sangikhumbula sangibona mina ngangishayela. Wawushayelani kona? Iphole libomvu. Awubazi nisisi labo bhuti. Ngamaphola bomvu. Mina labo bhuti laba ngiyaqala nokubabona. Hawu. Kodwa-ke phela nginganingenisa-ke ngoba Yebo, besicela ukuthi mhlawumbe ungasingenisa ukuze sikwazi izwe ngoba kahle ngeke nami. nikwazi Kodwa nabantu. ngijahile-ke nisheshiseke. Hayi, ayikho inkinga sisi, sothi nje 1 2 1 2. Oh, singangena. Okay, ngena bafethu. Yebo, asikhona. Siyaxolisa ukuthi sivimbe umnyango ukuthi sihlale kanje, kodwa senzele ukuthi sonke sikwazi ukuthi sibonane kahle. Okay, sithi into ikanje la sihamba ngodaba labhuti. Umfowethu ngithemba ukuthi uyamazi.
angikwazi mina lapho zanapho. Hawu uyangazi. Kanjani ungabazi? Ngingazi kahle. Laba-ke nje obalethile angibazi kwayo wena angikwazi. Mina ngizwe ukuthi niyichaza ngijahile futhi. Sorry Sami, ngiphinde futhi ngibuze lo mbuzo. Awusangiboni namanje still drive ibhola libomvu. Baningi odrayiveni baziyo. Ngeke ngize ngifutinize wena. Imoto ofika ngayo sayikhumbula ufika uhamba Ziningi noma. ney'moto engijwayele ukufika ngazo. Hawu. Hayi sithembe. Umfowethu yena awumazi awukazi umbona. Komba ubani ayichaza. Sondisilima Sindi mfethu. Mina mfethu uyakhumbula sihlangana nawe silaphana ebumnandini. Ngisafuna ukuchaza izinto eziningi mfethu ukuthi kwakusukaphi kuyaphi. Kodwa njengoba i-CV yami kuwena uyangazi futhi mina usenzo ngoba ngihamba noqinisekisa ichaza. Uwena ubhuti we-TV. Yebo. Yabo Sindi mfethu. Hawu. Awusasho uyakwazi la ekhaya utshela uba sifuna ukuze la ekhaya. Angizifoyela amaphoyisa nje mina kwathiwa wena ufonile wathi wena khona ngaza amaphenti kanjani. Kushuthi uyalento mfethu into hlezi vele unoyenza. Hayibo lalela lana-ke. Uyabona njengoba usungikhomba oqala ufika namakhamera la ekhaya ngale nje kwami. Ngoba uyakwazi la ekhaya ubungeza ingane wedwa uhamba wedwa ngibona ubudoda abakho-ke. Okay, cela mfethu. Wafika namanye amadoda wena. Hayi cha uyawathanda amadoda shame. Ngicela sesi usiphe ithuba. Sisi la inkinga esize ngala. Size ngenkinga yamfethu kodwa ke mfethu ngicela uqala usichaze istory. Ukuze nosisi naye aphinde futhi achaze esakhe istory. Mfethu. Hayi nomkhulu engizokubambela ungachaza. Afethu shuthi uSindi mfethu sathwala naye ematshaleni mfethu. Okay, yena losisi yena usisi esikhuluma naye mfethu. Ngoba esethi akasangazi. Okay. Uyamazi na mfethu uqiniso oba kuyena mfethu weshayela ipholo mfethu elibovu. Okay. Uyena mfethu vele umuntu onokuthi mesenza into eziright kube uyena mfethu ophatha uthayela uyabo. Okay. Oh sasenza into right. Sindi mfethu sasenza into eziright sasingeke phela sifike ekuthenini size sihlukane ekseni singenza into eziright Sindi. Oh besicela usiphe ithuba sisachaza istory sakhe. Cha uyabhamba vele lo mfethu. Okay. Abo nje ubona nje mfethu kahle kahle ngabe sengimkhahlela ibhadi. Into enza ukuthi abo nje mfethu shuthi bese sihlala lapha ematshaleni wena mfethu yabo. Sime sifika lapha ematshwaleni shuthi ke nami vele ngumuntu owenza into eziright esayidini nami nempilo kahle kahle ngizama ukuchaza ukuthi nginempilo engiyiphilayo mfethu. Oh eceleni. Njoba mfethu naye uSindi kukhona impilo ayiphilayo yabo. Sihlangane kamnandi shuthi kube khona lento ebathini kuthiwa i-vibe yayibo leyo nto mfethu. Shuthi mesivibe yabo ngigcine ngibona nami mfethu umuntu mfethu engamthatha ngigcine mfethu ngiqeda ubusuku naye uyabo. Naye mfethu ngibona ukuthi siyatholana. Oh mina ngisiqeda koma sakho. Sindi mfethu lento osuyisho manje okazi uyisho Cha bona ukuthi uqeda ubusuku shothi mina ngiyaqeda nje la kuwe. Sisi sicela umnike ithuba qhubeka baba. So mfethu mengivuka ekseni mfethu shuthi ke before nje ngingathi ngiqale nje ekuthenini size sihlukana nangu mfethu uqiniso yakhumbula qiniso mfethu ukuthi shuthi siyakhuluma nosisi after sesithengile ama6 la awu2 ukukhwa le ngizohamba naye khwa le uzohamba naye lo muntu ohamba naye shuthi okay uSindi mfethu mesihamba ke shuthi kucaca ukuthi ulokhunjana uqiniso uzongishiya edladleni ngisale nehamba idlana yabo ukuze phela mfethu umuntu abe grand vele njengayisho understand yabo shuthi ke mfethu naye mfethu athathe yakhe indlela yabo ekseni mfethu makusa lo muntu sethi mina mfethu sikhuluma indaba ukuthi zomele ngimkhokhela u5000 angazi wathawasha makwenze njani mfethu ngigcine mfethu ngiduma ikhanda mfethu nakhona lesi story beningachazela ngasona ngaphandle nje basenze sichaza nala ekhaya. Cha phela sifuna ukuthi sisi yabo nawe ube Mina aware ukuthi kwenza sizeleni la ekhaya. Why kuzomela kuchazelwe mina ngoba mina ngiyasazi story. Ingoba ngife Mina nawe angithi savumelana ukuthi njengoba sizodavazana wena uzonginikeza u5000. hayi indaba u5000 kuba wena oqhamuka nawe ekseni ngingawazi mina Phela vele umenzi uyakhohlwa umenziwa akakhohlwa. imini umenziwa la Ubani umenziwa? sikhuluma manje kukhona 8000 nami engaliwarisha mfethu kuwena mfethu Uwakwenzelani? ngoba ngifuna ukuthi angithi uyazi nje mfethu nomuntu mfethu engiphila naye impilo mfethu Wayengekho wasumkhohliwe ngalela ngadulala nami lowo muntu loyo. imwedwa la endlini Wawusumkhohliwe yini? sikhahlela mfethu yabo lesifebe Baba baba kahle la wehlisa ulaka size kahle sizolungisa udaba yabo. mfethu siya-understand mfethu ukuthi abo njoba ekhuluma kanje ukhuluma nje ubuyazena uthi usebikela amaphoyisa mina ngibize abafethu Engiwabikelileke shem ngenze yonke into kumele ngiyenze khona nobufakazi bephenti lami ukuthi
lapho esasenze khona Should vele into eniyenzayo. wena fanele ukhokhe. Ima-ke sicela ukubuza la, hhayi kahle. Hhayi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe siyakweya noma mhlawumbe siyakudelela. Sicela ukubuza ukuthi kahle kahle wena umfowethu wamtshela nje into eqondile ukuthi kushuthi wena usemsebenzini ngaleso sikhathi leso nihlangana naye. Hayi ngangekho emsebenzini angisebenzi futhi angidayisi. Yini lo yenzayo uyibiza ngani? Pho manje lento Uyena yenzayo. wangithembisa wonke umuntu uyayithanda imali yathenga uJesu Kristu. Wonke umuntu uyayithanda imali. Nami ngabe ngizwe la 5000 hawu kanti ke ngizothini mina. Ngangeke ngize nqabe kukhona ama security 5000 asebenza 2 months. Mina ngizosebenzela ubusuku obodwa angisebenzi kodwa ngoba ngase ngizwile la 5000 kwase kumele ngivume yena engibona nje eyibuka yena engibuka mina ngiphelele. Ngangizovuma kungekho imali. Naye fanele abuke lapho ukuthi nje mina Sindi wonke ngangizovuma nje imali ingekho ngobani. Sindi mfethu isho kanjani lento ishoyo mfethu Sindi? Fanele ngithini? Wena mfethu sihlukane ukuthi ugcwele ngami mfethu. Ne. Wena unomsebenzi wakho nezingane zakho, unomsebenzi wakho nayo. Sasixoxe kahle ukuthi mina nawe into ngitshela wena manje kumele mfethu. ukhokheke kodwa. Nangoqiniso. Nangoqiniso mina ngoqiniso wahamba ngithi. Uqiniso yena wazi abo mfethu kube wena sesiwamchazela ukuthi umuntu osebenza kanje. Wena qiniso wambona sesibona uzoyikhipha mfethu leyo mali mfethu. Senze lento ekumele abe sayenza. Njengoba sisi ngoba wangekho ekamereni ke. Sorry nikancane. Njengoba sesike wena njengoba usumtreknisha ngokuthi uzombopha. Ngizokwenza. Akekho ozongivimba. Uyabo thina sisi njengoba sila ngokuthi sizama ukugwema into ekanjalo. Ngoba wena sisi ubhuti kahle kahle wena shuthi kahle wena usisi wamdayi ubhuti wamdayisela. Shuthi singasho kanjalo ukuthi kwakudayiswa ke. Ngoba uthi yena akana phela yena akanayo iclue. Ukuze sogwema yonke lento ngizula namacala. Yena akanayo iclue. Kahle mina ngumuntu ohambayo ngiyangibambezela nje. Cha phela silalele imabafu. Ukhona umuntu ongadayisa ngo5000 uthi uyadayisa 5000. Umuntu uyayikhethela inkomo yakhe. Ngeke uze ungikhethele nami eyami. Ukhona indawo ngawo ukuthi fanele kibe umali leyazi. Sikhona indawo abo kube siswa ngichazela kahle. Ukube imali ukube wachaza. Yabona ngeke ngize ngichaze kuyena osefikile nedeal pay wetafula ngeke ngize ngiyiyeke. Bafu nangethu usisi wena wabeka ideal etafuleni. Angithi kwakumnandi ngalesa sikhathi sawo mani spend usawanthathenga nenza yonke into. Manje ke ngeke uyithola iTV yakho kwa 1000 lelo wanginika lona iyashoda ngo4. Futhi njobe libhalele nini bese nifike nani ngiphathelile? Bese ngaphethe ngalutho. Bese ngaphethe lutho kwamanje. Hayi ke shuthi ayikho into esizoyikhuluma ke. Imaphela sicela ayikho nje leyo. Imali ayikho nje. Ngeke abantu bama-camera uphethe imali yami wenze lutho. Imaphela sisi. Uzongitshela ngokuthi wena unomndeni wakho, lo mndeni wakho usukhohliwe nala nami. Yayibona lento yenzayo ukudiqilela isithunzi. Esabani isithunzi? Bonke benza nje. Nami nginaso. Futhi vele wena bonke abafana benza nje. Hayi abakazi bayenzeke le yenziwa wena. Ukubelala nomuntu bengakhokhi. Hayi abakazi beyenze. Imake manje sisi. Ngicela ukubuza ke ukuthi icase lo soyivulile. Uyivule ngokuthi ureshiwe noma uyivule. Ngicela sesungilalela. Icase uyivule ngokuthi ureshiwe noma uyivule ngokuthi sihambe nomuntu savumelana. Kukona konke nje kuyafana. Cha wena phela sekuphendulile phela i-rape mayesesiyasangikhokhela. Cha i-rape umuntu osuke ulale naye ningavumelananga. Hayi sekuyinkani ke lokho ngoba senza lokho esingavumelananga. Hayi wena wangena endlini yakhe wena futhi njengoba ubhaleliwe wazi kangaka ngeze rape ukutshelile imali yami ukuthi uzongikhokhela nini. Angithi sisaqala silungise lokho kwe-rape. So bese siza ke imali yakho ukuthi uzoyithola kanjani? Hayi mina ngifuna imali yami nginitshelile ngene ukuthi ngijahile ngifuna ukuhamba. Into nje ezosiza wonke nje lo msindo nayo yonke imali. Ngizolulaza umuzwala ekhaya ngizoveza ama-camera. Shutho nikutshela ngeke ngize kibe nendlela mina engizokwazi ukuyivikela ngayo. Iphi indlela yokuthi ulandele amadoda uyindoda wena uyindoda engakwazi ukuyilela. Kanjani angithi ufuna umgacelile. Ngakubona nalento oyenza lapha empedeni ukuthi iyabheda shuthi ujwayele ukulala namadoda. Hawu
Yabo lento oyenza empedeni yayibheda ngangibona ukuthi shoot. baba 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 Ngishana mingani la isekhaya la mina isekhaya la mina ngashana mingani. sis Wena wawungekho. Wawungekho nje wena. Sis Wawungekho. ngicela uhlale ngapha bafu ngicela uhlale ngapha ngoba sigwema inkinga ngicela uhlale ngapha Noma engahlalapi sis kuyafana ngekushintsho wakwenza nongakwenzanga ngeke ngishintshele. ngicela ukuthi uzame ukuthi u-understand i-situation ubhuti akuyona. Ubhuti uyasebenza, ubhuti unefamily. Oh mina nginayo ifamily. And yabona lento meke yaphuma emndenini noma yaphuma kwifamily yakhe ukuthi wena uthi walala nawe. Hawu wakwenza nje. Ngaphandle kokuvumela. Angicabangeli mfethu, awungicabangeli. Ubani ongacabangela omunye lana? Ima kodwa uyabona ukuthi amantombazane adlala kabuhlungu kanjani ngabafowethu. Uqalwa mdedisho usifethu uzoyipoza phela lento eyenzakalile. Ngisho umndeni wami mfethu uyazi kunengane yami mfethu engiyithanda. Uma wengane yami mfethu engimthandayo mfethu. Wawusukhohle ukuthi uyamthanda lelo langa ulala nami? Kwakumele phela ungalali nami mengabe umthanda ngalendlela ochaza ngayo. Wangasho ngani nje bese ukuthi kwakumele uyekena kuma wengane yakho. Kuyakhombisa ukuthi wena sizwamtrap. Ngikhokhe ngangizokhokha. Angithi kuyakhombisa ukuthi wamtrap. Angithi kuyakhombisa ukuthi wamtrap. Wamtrap. 5000 ipenti leli usulibekelana. Ngibekela ukufaka. Kanjani? Wena nje uzothula ongekho. Hayibo. Manje sayihamba indawo mfethu ematshaleni mfethu angekho umuntu eswakhe. Wamtrap. Phela abantu abafani shuthi bona bayithanda inkomo zabo. Mina eyami ile ngisho. Awu ngangitsheli ngale nkomo yakho wena hayibo. Yebo phela phela ungeke uzuzuyizwe uphethe amandla. Hayibo. Ngeke nje uzuzuyizwe. Sicela ukuthi abantu basejwalani bamnandi kabi kunalento yakho. sicela ukuthi usizwe kahle ukuthi kahle sizingani la. Mina nginazi ukuthi nize ngani, mina ningitshela ukuthi nize ngokwalalwa kwenze njani. Vele lokho kwenzeka wena kahle ufunani kimina? La sizofuna ukuthi ke okay besicela ke Senendaba ke nemali. size nge-TV. Senendaba ngemali ngoba vele le iyacaca ukuthi ngeke ngize. Imali. Ukuthi kodwa ngeke ngize. Ngifuna ukuthi umndeni wami wazi ukuthi kuthiwa ngenza into kanje. Lalela ke baba. I-TV. Noma usuwazi ngcono wazi kanjena ngoba phela kahle ngangenzi into engekho. I-TV uyayithola Kangenzi into eneqiniso. Lento somenza yona asazi nje wakho waze ngizwa o-TV ngiyenzizwa ko Facebook Imali wesisi sisi uyayithola gogo wakho waze wafave ezandlebe umkhulu wakhe emdlisini. Ngeke uyithole ke imali mfethu imali. Qiniso mfethu. Imali. Wena bathi ngifake lezi inkinga mfethu. Imali yo. Wena uthele umuntu ube right. right in. Buka abantu engibhekene naye. Umuntu ngifethu ngikutshelile before ngihambe ngathi mfethu lo muntu. Wena kwakumele ematshaleni nalo nkosikazi wakho. Ifanelaphi indaba yakho? Hlukaneke nathi phansi. Futhi somisa kanjani? Sisi i-TV namhlanje sizohamba nayo. Ngeke ngihambe ne-TV. Cha phela sikubuzi la siyakutshela. Noma ngathiwa niyangibuza noma niyangitshela noma niyangicela ngenihambe ne-TV. Sisi yabona namhlanje la. Wena ukhulumayo ukomba nithe nomgwazi ingwazi. Sisibani mithi. Wawukhona elala nami. Even if noma kuthiwa ngangingekho. Manje mina fanele kwenziwe njani ngeyami? Phela yabo njengoba usuthatha i-TV. Lalela baba. Yabo njengoba esethatha i-TV. Imake wo. Cela usilalele. Lalela phela. Yabo nje mina nisuka la nisuka khona nize nizongibhedela like sizothi yabo i-TV namhlanje sohamba nayo. nayo. Nize niyithola TV. Sohamba nayo. Uyathanda awuthanda. Khohlwani ke TV. Mfethu. Cela ubeke ifoni yakhe, beke ifoni yakhe la. Hawu i-TV Sina sifuna i-TV kahle kahle. Wenzani le mobile le? Ya kulungile noma ngayi i-mobile. Sisi. Kodwa i-TV la ngaphansi kweketi zogogo. Siyabona ukuthi asiboni la okwamanje i-TV. Bengahlawuli. Wanani ningane zeyihlahla. Imake sisi. Lalelani ke la. Sekhaya la. Silalele phela. Silalele. Yini? Wangiyekelani ngiphuma na i-TV masezongilandela amadoda ukuthi azongitshela. Angizwa ubanga umsindo lapha ngoba ufuna ukuhayiza ukuthi kuwaqhinga. Wawukhona wena. Cha, istory yena. Ngabe ikhuluma mengabe nani ngekho. Kuhle meyikhulunywa yithini esasikhona. Ngeke ngivuthela ubala mina. Futhi lo uyanginyanyisa. Uyangicika. Uyanginyanyisa. Bafu hlala phansi. Uyabo bafu njengoba sikubeke. Noma ngakuthiwa yini yona leyo ke yona leyo. Wena futhi ngizoqala ngawe la ikhusi kwami ngoba ngikwazi ukuhlangana nabo. Hlala phansi mfethu. Hlala phansi. Sisi. Cela usilalele. Ayikho ke mina Cela usilalele.
sisi Angisalale yabo manje ke angisezwa. Angisela manje ke. lalela ima sisi mababa sisi sicela i-TV la Uyawathanda suku wabiza amadoda. sisi sicela i-TV sesolanda i-TV Ithathani phela mina iyibonile ngangimina. ima Mina iyibona TV le ngayithatheni. iphi i-TV sisi Uyibuza kuba. Okay, TV kamuntu wami. umoya phela yabo la manje onawo ngangicela sembhede msona manje kanje lalela amandla angaka Into engcono leyo uhlambalaze phambi kwabantu. hlala phansi Fanele vele uhlambalaze vele unge-TV sisi masubona amadoda namandla angaka uhlulwa yimina embhedeni sisi sicela ukulalele phela lalela-ke sisi into esize ngayo la size nge-TV ayikho ku-TV kamuntu wami makuwukuthi i-TV asitholi kumele sithathe into ezokwenza ukuthi ubuyise i-TV kamfowethu angihlangene ngoba vele anginalutho la endlini akugona kwami okwabazali niyakuthatha nikuthathe mina ngihlangane ima-ke mfethu ima sisi angeke nje ngisho ukuthi sazoba maningi ama-case kuzofika abazali bami bezosho ukuthi bathathelwe mina ngizosho ukuthi kungene yena ima i-case la wena kuwukuthi udlale ngomfowethu hayi angidlala ngake ngaye yabo nje nami ngidlaliwe kanjani hayibo ngeke phela umuntu alale nawe mase nje echaza ukuthi nje lutho ima-ke sisi ngicela senze kanje ikudala 1000 losukuthathile alinankinga sesicela ukuthi ubuyise i-TV hayibo imali yami hayi lalela sisi sesicela ukuthi-ke manje imali yami sihambe se-police station siyolungisa lento e-police station hayi sengamanikiwe khona hayi sengamane vele nginabantu e-police station sobe sekubuye siningi kisu-10,000 yabo nje usakhaliswa u4 Ifuna abantu bayibone. yebo bazoyibona lalela-ke sisi bazoyibona sisi imake baba lalela-ke sisi lalela-ke sisi uyabona inkulumo yakho iyona-ke sokubopha ngayo i-police station imake lalela-ke yabo manje ya sesenza-ke izinto ngesandla sensimbi-ke manje noma ngayeke se-alamini asisakuncengi lalela-ke sisi asibukeni into esizoyibamba labafethu ukuze umfethu noma ngingathatha naso isithombe sikajesu anginandaba okay lalela-ke siyayithatha le phone lale siyayithatha anginamsebenzi bafethu asambe ngizoba nefoni lalela-ke sisi ya thatha kule ibhara lithathe ibhala ngeke sizwe ngawe sisi ngeke ucathi ungabe salithathela abantu impilo yami imile ngenxa yebhala angalungisi into zabantu asithathe asihambeni nabe ngithi mhlawumbe ngizoqubula mina lalela sisi uzothi-ke ma usubuyise i-TV kamfowethu mase ngithola ibhala usuthola ibhara nalamafoni akho ayikho inkinga amafoni akho lalela amafoni akho ngoba lento mfethu isifake nabo internet abantu bayam-expose lalela mfethu ngicela sambe angithi sesikubambile lalela lokhu angeke kuye kumfethu kuzobanjwa yithini hambani-ke ma usubuyise bamba-ke kunyoze nife alright ayikho inkinga phela ngilanda ibhala sicela ukuhamba mfethu sicela ukuhamba asasambeni bafethu uma sambeni hamba ima wo hamba nalo ibhala leli sambeni ngiyabonga kubafowethu umfowethu nje kakhulu ubonga la kumgwazelwa ne-team ahamba nayo ukuba basize kube khona esikutholayo nje kulesimo engibhekene naso ku-exposeke nalamaqola la esibhekene nawo sabafowethu siphila sithi sidlele ubumnandi ey'ndaweni siney'mpilo zethu ekugcineni sitho sesibhekene nalezi zimo esinazo ngigcine sengikwazi ukuthi kube khona nebhale engiphuma nalo nalamafoni awu-2 engiphuma nawo bonile ayikho into engayithatha laphana sifebe yabonje kodwa ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole lokhu ukuze kuzokwazi ukuthi nabanye abafethu ababhekene nalento le bakwazi ukuthi basize ngelinye ilanga. Ngicela ukubonga kakhulu.